yase KZN endaweni yase South Africa, all the way from Mpumalanga. Sinamahloni ukusho ukuthi nathi mfundisi uNdabeni uNkulunkulu usikhumbulile ngokusiprovider ngamadoda asashumayela uKristu Jesu efile wavuka wanikezela amandla kithi. Ngoba noma singavutha kodwa sifuna ukubheka ukuthi lento oyishumayelayo uyayenza yini na. Noma singavutha kapa siyawufuna umyalezo ukuthi kahle indaba yethu seyiqediwe yaqedwe esiphambanweni. Ladies and gentlemen, let me take this opportunity thula indoda kaNkulunkulu, umthanjiswa kaNkulunkulu, an apostle, the teacher, dokotela, the teacher of the word, prophet, indoda evuswe uNkulunkulu for this generation. Ladies and gentlemen, ake sihlanganise izandla zethu sihlanganisele phezulu. Thank you, Jesus. Singane lezo sandla bazalwane. Sithule Bishop Thwala. Thank you, Jesus. Siseme ngeenyawo umzuzu owodwa. Thank you, Jesus. Ngizocela siphakamise izandla zethu. Hallelujah. Sisho thina sonke sithi thank you Lord. Thank you, Lord. Ngomsa wakho mangalisayo. Ngomsa wakho mangalisayo. Ongihole ngawo kwaze kwaba manje. Ongihole ngawo kwaze kwaba manje. Ngibonga ukungigcina nokungilondoloza. Ngibonga ukugcina nokungilondoloza. Nkosi ngiyabonga. Nkosi ngiyabonga. Ngibonga ukungenisa ebukhoneni bakho. Sengifikileke. Open my spiritual eyes. Ukuba ngibone imiso zakho. Open my spiritual ears. Ukuba ngizwe ukukhuluma kwakho. Strengthen my feet. Ukuba ngihambe emthethweni yakho. Ukuze ukungena kwami kungafanani nokuphuma kwami. Baba, ebusuku namhlanje coba inceki yakho uyisebenzise ngezwi lakho ukukhulumisana nempilo yami, ngoba ngiyakholwa ukuthi namhlanje une appointment nami. NgoJesu Kristu inkosi yethu. Bonke abakholwayo bathi amen. We may be seated bathandekayo. Dwala limio. Dwala elimio. Dwala elimio. Elimio. Dwala elimio. Elimio. Dwala elimio. Elimio. Dwala elimio. Elimio. Sibongi dwala elimio. Sibongi dwala le elimio. Uchesi dwala elimio. Dwala elimio. Elimio. Sibaba sitwala elimio. Dwala simi ngoba lona limile. Hallelujah. Thomunye umhlabeleli simile nje siyakholwa ingenxa yakho Jesu. Hallelujah. Ebusuku namhlanje ngokuzithoba okukhulu ngithanda ukuba ngithathe leli thuba ukubingela kuqala uNkulunkulu moyingcwele
okhona phakathi kwethu okungaye makukhona yena ukuhlangana kwethu kuba meaningful ngoba any gathering in the absence of the Holy Spirit is just an ordinary gathering. Kodwa once sahlangana kwaba khona umoya kaNkuluNkulu ila thina abakhulayo sithi kade sisenkonzweni ngoba enye into ukuba senkonzweni uNkulunkulu engekho enye into ukuba semhlanganweni uNkulunkulu ekhona. Therefore we honor him for honoring this gathering ngobukhona bakhe. Amen. Noma amen wenu ngathi akanamadatha kahle kodwa ke bengibingelele egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Mama wethu Dokotela Usithole, thank you ma for being the gift that you are emzimbeni kaKristu. Kakhulu we salute you ngokuqhubezela phambili umbono wenceke kaNkuluNkulu ubaba wethu Baba Usithole. Abaningi bethu ompilo zethu zathintwa zaba impacted ngeministry yakhe. It is amazing ukuthi it's been so many years but the impact is still there. Sonke siyazama lazama khona kodwa asivaleki lesi sikhala se passion se drive indoda kaNkuluNkulu eyayinayo ikakhulu ngemphefumulo ebhubhayo. Ngakho ke ma, we salute you and the team for carrying on the baton nigijima nayo. Akulula kwa soul winning, akulula kwa evangelism. It takes the grace of God. Kangakanani kule insuku la umhlabathi esisebenza kuwo usuwonakele kangaka. Kwezinye indawo uyitenda uligoqa ufike uhamba ubone ukuthi la noma ngiphethe imessage kodwa umhlabathi wonakele ngoba kunabantu abahamba phambi kwethu bona umhlabathi uthi mawufika nento yangempela abantu bathi asisafuna ukulalela lutho. So we are living kulezo insuku zokugcina elithi iBhayibheli ngalezo insuku zokugcina abantu bayoba nesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bawaphike amandla akhe. Makuthiwa ke bawaphika amandla akhe akusho ukuthi bayowaphika bethi awekho, bayowaphika ngoba bengayilandeli izindlela zamandla akhe. Ngoba izindlela zamandla akhe noma ziya empendulweni kodwa zidlula ekubekezeleni nasekulindeni. And that's one of the elements that is lacking in the church today. Ibandla namhlanje lifuna ukuthandaza manje uNkulunkulu aphendule manje. Kulibalekile ukuthi sometimes uNkulunkulu uyalihambisa ibandla u40 years ikhona indlela yamaviki alihambise ngoba enenhloso yokuthi lingaphumi eGibhithe lingene eKhanana lingamazanga lingambonanga. And the only way yokuthi limazi limbone ukuthi lihamba u40 years ngoba umuntu 40 years unezimo, unentaba, unehlane. And ihlane akulona lokubabulala nokubagqiba kodwa ihlane lokubakhombisa yena ukuze uNkulunkulu abangamazi obakhiphile bathi mabefika bafaka uNkulunkulu abamaziyo. So ke i-element ke engemnandi ke le ngoba intshumayelo yanamhlanje iyayichitha kakhulu inhlupheko. Intshumayelo yanamhlanje iyachitha kakhulu ugwadule kanti izinto ezikwazi ukwaveza kahle amandla akhe inhlupheko. Ingakho imbongi yecilongo yaze yabhala ingoma yathi umdumise njalo nasenhluphekweni. Kwase kuyabonakala ukuthi ke iBhayibheli lalingaqambi wona amanga malethi ziningi inhlupheko zolungileyo kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke ngothando. Therefore we are saying thank you for the gift that you are. Ngivumeleni bazalwane ngenxa yesikhathi sethu ngithulise ngokuzithoba all the servants of God kusukela kubaba wethu omdala ubaba umvinjelwa abefundisi abadala bonke ngibathulisa ngokuzithoba egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingela abafundisi abahontanga yami, ngibingela abafundisi abangemva kwami,
ngibabingela kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Akulinganwa ngithi bazalwane. Lethi iBhayibheli give honor to whom honor is due. So kubalekile ukusho ukuthi khona abaphambi kwethu esibheke bona, khona abangangathi esihamba nabo, khona abasemva kwethu esithi kubona wozani. So laba abantu badinga bobathathu empilweni. Uyabadinga abalawo khona abathi kuyahambeka, uyabadinga abaphambi kwakho abathi wozani, uyabadinga abangemva kwakho ozothi wena kubo wozani. So umuntu onga-inspirishwa muntu, umuntu onga-inspirish muntu uyingozi. Umuntu ongahambi namuntu uyingozi. Ku-marathon abantu bagijime bagcine sebehamba. Uma ngabe nje uyazi kahle imarathon yangempela leyange-16 June, ngo-4 ntambama abantu basuke bengasagijimi, basuke sebehamba because ama-prize asuke sewiniwe. Basuke sebehamba, abanye sebeyixoxela, abanye sebebingela abantu, kodwa i-drive yabo iwukuthi nami ngifuna ukufika ku-finishing line. Because akusithi sonke sigijimela i-prize, abanye bethu sigijimela ukuthi siyiqede into esiyiqalileyo. But ngo-11 ngo-10 kusuke kusagijima abantu abakhompithayo, abasalwela ukushiya abanye, kodwa ngo-4 abantu basuke sebefuna ukuhamba nabanye. Ngoba mawusufuna ukuyoqeda awusakulwela ukuba unumber 1, ulwela ukuthi njengoba ngithi ngizoqeda akubabe khona engiqeda kanye nabo. Enye into ebanga what is in the church today is the spirit of competition, because abantu balwela ukuqeda kuqala, kanti into ebalulekile ukuthi mawuqeda nabanye wawugijima nabo baqede nabo. And sometimes when you walk alone, you realize ukuthi I'm becoming so weak, I can't make it anymore. But when you pick up a brother, when you pick up a friend, and you start journeying with indaba enixoxayo zenza ukhohlwa majaqamba kade sefuna ukuthi uyekele. Yikho nje ukuthi niza kancane, but I'm getting to something here. Mase ngesikhathi uhamba nabanye uyakhohlwa ukuthi imoto yakhe idliwe. Ngesikhathi uhamba nabanye uyakhohlwa ukuthi umsebenzi ulahlekile. As you listen to their problems and their story, you realize ukuthi ngingcono kakhulu kunabo. Sometimes uhamba wedwa kuba ngazi ukuthi wena uNkulunkulu okulahlile nokudelile. That is why inhloso enkulu kaSathane ukusihambisa sodwa ukuze ezoshumayeza kahle. Kodwa masamba nabafowethu khona intshumayelo kaSathane esingakwazi ukuzizwa, because when you realize inkinga zabanye abantu, you just feel like ungaphakamisa izandla uthi Nkosi nginqaba nami. When you realize ukuthi abanye abantu badabulaphi badlulaphi, you realize ukuthi lezi ezingikhalisayo kahle hle azikho. When you realize ukuthi abanye abantu babhekene nani, you realize ukuthi yazi ngingcono la ngikhona khona. Kwangazi ukuthi namhlanje for 2 minutes bengathi musukuhamba wedwa. Ngoba mawuhamba wedwa ingozi, sitha siyakubashumayeza abantu abaningi. Akekho umuntu oyihengele mall, akekho umuntu ophuza amaphilisi ehlezi nabantu. Bonke abayibulalayo isitha siqale sibakhiphe kubantu ukuze senze inkinga zabo ibonakale zinkulu. But tonight I came to declare a message ethi ngoba sesiyangaseqedeni. Mubusabagijimela ukubadlula abanye. Ngoba sesiyangaseqedeni musukulwela ukufika qala. Ngoba sesiyangaseqedeni thola abafowenu. Uthola abafowenu bese uhlabelela ingoma ethi mhla ngidinwa ngikhathele. Ungigcine Nkosi mhla kuphela okomhlaba ake ungigcine. Bafowethu akunandaba ukuthi ufike nini, into enkulu ukuthi nawe uqedile. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kulezi insuku we are saying competition must fall. In the name of Jesus. Kulezi insuku we are saying we are going forward no matter what. Sizotshela uSathane namadimoni unyaka sewuphela In the name of Jesus. ukuthi devil uyayelaya. In the name of Jesus. Ngoba uyilethile zonke izinto ku-2016, but after everything we are still standing. Mamusithole bazoshumayela abanye, mina ngizokhuthaza. Ngizokhuthaza abangaphethe lutho. Ngizokhuthaza abangayiqedanga imizi bethe bazoyakha. Ngizokhuthaza abangayitholanga imisebenzi abathe bazoyithola. Ngizothi kubo izibusiso azilutho kunokugcinwa. Ukugcinwa kungcono kunezibusiso. Ngoba uma ngabe uNkulunkulu esagcinile konke ongakabi nakho kusenethuba lokuthi ube nakho. Awusanibonana eThekwini, sanibona? Ungamnako ohlele eduze kwakho vele angizele bonke abantu namhlanje. Ngizela abantu abathi nama ngaze ngiphunyuke kanjani. Namanje ngisamangele. Ngoba uSathane kade edwebile wathi ngeke ngidlule la
kodwa la ngithwala ijwala. After everything, I am still standing. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Awutshela babili wothi ngimile. Awutshela babili wothi ngimile. Angimanga ngamandla ami. Ngime ngoba yena mayethi yebo. Amadimoni ngeke athi cha. Thank you, Jesus. Sanibonani eThekwini bazalwa. Thank you, Jesus. Namangazi ngiphunyuke kanjani. Hallelujah. Kumangala uSathane kumangala amadimoni. Thank you, Jesus. Akade azokubulala ngeke uqede u2016. Thank you, Jesus. Kodwa namhlanje umhla ka14 December mina nawe Secaris Fountain sizotshela uSathane ukuthi he is the Lord who holds our hands. Under the shadow of his wings we are kept. When an enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard against him. Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Bakhona yini abantu abathi ungigcinile. Thank you, Jesus. Bakhona yini abantu abathi ungithwalile. Thank you, Jesus. Ngifuna ukumemezela ukuthi isikhathi sincane asikhona ukuxoxelana. Abanye bethu bekufayele ngaba basekho la kodwa umusa wabalondoloza. Abanye bethu kumele ngaba bamanga la kodwa uJehova wabalondoloza. Oh Nkosi yami oyingcwele. Asifundeni iBhayibheli. Ungiphethe kahle moyo ongcwele. Ungiphethe kahle sithandwa sami. Ungiphethe kahle moyo ongcwele. Ungiphethe kahle sithandwa sami. Ungiphethe kahle sithandwa sami. Ungiphethe kahle. Ungiphethe kahle. Funda verse number 1, Yehubo 103. Jesus. Hallelujah. Amahubo 103. Verse 1. Ungagijimi sis please. Funda ngani yakwethu. Verse 1. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Bengicela fe ukuthi ungifundele amagama amnyama. Isihloko. Asikho isihloko kwesamba. Uthi akusiyi phone nje leyo. Cover iBhayibheli lesizulu. Elesizulu baba. Lekelelani bazalwane. Insuku zokugcina. Isihloko sithi AmaBhayibheli awanayihloko insuku zokugcina bazalwane. Ngeke wazi noma acishwe idumu ngeke wazi insuku zokugcina. Amen baba. Jesus. Funda sis. Ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa. Cela sikhulume nje. Ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa Wakhe. okusho ukuthi la enkosini mama usithole kunomusa. Ngendlela lomusa omkhulu ngayo nomningi ngayo emahubeni awu150 uDavida wabhalile udedicate ihubo eliphelele wathi leli elokudumisa uNkulunkulu ngenxa yomusa wakhe. Amen. Akabhalanga ukuthi ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngenxa yezibusiso zakhe. Akabhalanga ukuthi ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngenxa yezinto azenzileyo. Uthi ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngenxa yani bathandekayo yomusa wakhe. Verse number 1 sis. Verse 1. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Thank you. Mbonga uJehova mphefumulo wami.
konke okuphakathi kwami akulibonge igama lakhe elingcwele. Ngiyazi bathandekayo enkosini ukuthi abaningi vele ithemba sebelilahlile uma sizofunda ivesi elilula kangaka kanti balindele into ezinkulu. Amen. Kodwa kulezi insuku dokotela usithole kusenhlizweni yami ukushumayela le ndaba ngoba imbuleke ngokunye. Isizini esikuyo yangoDisemba yonke indawo wonke amabandla kwenziwa ama-Ebenezer service, Thanksgiving service. Umukude le season ungayibona ngathi season emnandi. Kanti the truth of the matter is this is a very tricky season, because mawuzobonga ingqondo ithi ubonga okuhle owenzelwe khona. So now uma ngabe uthi look around kwi-Ebenezer season ungayiboni izinto ezinhle eziphathekayo, ungahle ungayiphakamisi izandla uma abanye beyiphakamisa, ngoba ingqondo ithi ubongani wena ngoba laba babonga nazi izinto eziphathekayo. Ngiyafisa ukubuyisa into ethi bazalwane, uNkulunkulu wethu uNkulunkulu thina abakholwayo esingamkhonzi ngoba kodwa esimkhonza noma. Msindazwe ngivumeleni ukuthi ngithi kuzoba semsebenzini wethu njengabaholi ukuthi silungise izifundiso zethu, ikakhulukazi kulezi insuku ngoba iyancipha indaba yokuthanda uJesu, umthandela ukuthi uJesu. Kulezi insuku nathi eshumayelayo sinezithembiso eziningi siyithembisa abantu ngaphandle kokubathembisa uJesu nobuJesu bakhe. Abazane bethu bayehla bayenyuka bafuna ngala ngazuthi kunezithembiso ngakhona. Ubufakazi lokuthi amen bazalwane ngusibani okwasibani ngisindisiwe babuvalo umfundisi. Sebuyile manje ubufakazi. Ubufakazi bubuyile uma ngabe ubungakazi sebuyile. Kodwa sebuhlukile. Ngoba manje mawufakaza ufakaza ukuthi utholeni. Owayithola ngoba ukhipheni. Kanti thina sasifakaza into ethi ngehlelwe inhlekelele. Ngihambe ezitradini zaseThekwini. Ngathola indoda yangithethelela izono zami. Ingoma esasiyicula yayithi ngeza kuJesu. Ngangimanikini. Ivesi elilandelayo lithi angesabanga ukuyinikela. Elilandelayo lithi ngoba uJesu akazange asho lutho. Ivesi lokugcina lithi wavele wangithatha ngomsa wakhe. Namhlanje abantu uma befakaza bafakaza ukuthi ngafaka malini ngathola malini, ngafaka malini ngatholani. Kwangathi ngingavuka remnant insali yabantu abazothatha i-microphone, hayi ngoba betholeni. Abazothi bazalwane ngibonga ukuthi unyaka uyaphela ngisakholwa, ngibonga ukuthi unyaka usaphela ngisamile. Namhlanje mawufakaza ukuthi uyakholwa ngathi awushongo lutho uma ungashongo ukuthi utholeni. Kanti thina indaba yethu akusikho ukuthi sitholeni, indaba yethu ukuthi sithole bani. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Nako konke okuphakathi kwami akulibongi igama lakhe elingcwele. Cabanga ukuthi ngiyaqualify ukumbonga mama uSithole. Amakhilomitha engiwahlala emgwaqeni. Kwesinye isikhathi ngishayela ngizela. Ngiphaphame ngiyongena etruckini.
ingelosi ziyibamba imoto yami. Cabanga ukuthi ngiyaqualify ukumbonga. Eyi, Nkosi yami. Ubusuku engibudabula ngihamba, kodwa uNkulunkulu wangigcina. Bengibala viva ukuthi namhlanje izinsuku zu14 kuDisemba. Okusho ukuthi uNkulunkulu usengigcine ngiphila 351 days. Ngingasayinanga ifomu lokucela ukugcinwa. Wangigcina 351 days ngingayibhadalanga irent. Wangigcina 351 days kukhona la ngihluleka khona kodwa yena wathembeka. Wangigcina 351 days wangimboza wangifihla. Ingakho ebusuku makuthiwa ngishumayela nginalo elinye uthi umoya wami imbonga uJehova mphefumulo wami. Hallelujah. Mina nawe sesiphile for 351 days. Abanye under the sound of my voice abawazi ngisho umnyango wakadokotela. Abanye under the sound of my voice abakaze ba-operate kulonyaka. Abanye under the sound of my voice abazange bawuthola umsebenzi from January to December. Kunokuthi bazace bagain weight, kunokuthi babe mnyama bagain complexion. uJehova uyabacamouflasha ukuze izitha zabo zingakaboni ngesizini yokushaya. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Bakhona yena bambongayo ebusuku, bakhona yena bathi babuthwala usho kahle. Kwangathi nami ngikhohliwe, ngalibala ukubala engakutholanga, ngakhohlwa ukubonga ukuthi ungivusile ekseni. Angazi mama Sithole ukuthi uNkulunkulu uma evusa abantu ekseni ukuthi kwenzeka kanjani, I don't know. Kodwa uma umshumela ufuna ucabange, ngeke kube umshumela nje ucabanga obizwe kanjani qaleni. Uma umshumela ufuna ucabange, ngiyacabanga ukuthi kune desk enochacha lweinkinobho yimi loyo ngokwami ngiyacabanga. La uNkulunkulu edecide khona ngabo 10:30. Njengoba kuzoshaya bo 10:30 manje. Ngabo 10 to 11 edecide ukuthi obani abavukayo kusasa. Afika thola umuntu ongcwele kunawe. Athi uNkulunkulu akaliboni la kusasa. Afike kuwe kusekhona abantu ongabakhulumisa athi uyavuka. Kube khona umuntu onamamiliyoni one trip eye Dubai kusasa angaliboni la kusasa. Wena uno 24 rand minus ebank ulibone la kusasa. Yangiconfuse into kaNkulunkulu yokuthi abanemali bayahamba, abangenamali babone la kusasa. Iyangiconfuse into kaNkulunkulu yokuthi kunabantu abanamandla kunawe abalibonanga la namhlanje, wena unamandla ulibonile la namhlanje. Ngeke ngahlala phansi ngayibuza ngathi why Lord, why do you keep blessing us with the day? Wathi uNkulunkulu into enza ngibanikeza amalanga, I am giving them an opportunity yokuthi lokho ngakakulungisi namhlanje, njengoba ngikunikeza elinye ilanga ngikunikeza ithuba lokulungisa izinto ongakayilungisi empilweni yakho. Listen to me bazalwane, I am convinced Mama Sithole from the depth of my heart insuku zingcono kunezibusiso. I'm convinced. Ngicela uNkulunkulu anginike enye imoto anginike ezinye izinsuku. Ngoba enganginikeza ezinye izinsuku sephinda anginike enye imoto. Kodwa kungisiza ngani ukuthi anginike enye imoto anganginiki izinsuku ngiyoyishayela ngikuphi leyo moto? Ngizweni. Ngizama ukukhumbuza wena obona ngathi awunasizathu sokumbonga ukuthi mntakama, as we are sitting here la eCity Hospital la next door, there are people fighting for their lives. Kunabantu abaphefumula ngomshini, wena uphefumula ngomlomo. Bazane bam, listen to me. Kunento, I don't know if you feel what I feel, but ngifila ngazi ukuphila to me is more precious than anything these days. Into yokuthi ngo4 mangiphaphama ekseni, mangithi ngiyawavula amehla avuleke. Uma ngithi ngilula isandla siluleke. Uma ngithi ngikhipha unyawo livuma ukuphuma. Yonke leyo mechanism isebenza ngomusa. Ungakhohliseka uma ngabe uyihlayele emakhaya lenzansi kuthi hey kunezibhedlela ezinhle kabe eThekwini ezibizayo, abantu bahamba ezibhedlela. Asekho isibhedlela ekuthiwa la akufi umuntu.
ngoba abantu ababulawa ukuthi bebelelephi. Babulawa amahubo 139. Jehova uyangazi, uyangihlola, uyangihlolisisa, wazana nezindlela zami zonke. Akukho nelodwa izwe liphuma emloyeni wami ongalazi ngokupheleleyo. Bese kuba khona ulayini othi insuku zami wazazi, bese lo layini uthi wayiloba encwadini yakho. Okusho ukuthi ke mntaka makhaya kunebhuku la, leli bhuku lineyinsuku zethu. So akho umuntu ongaconfida, aconfirme, areject, adwebo line ngami ngoba insuku zami isebhukwini. Akukho ngisho isifo esingathreatenisha ukukuthatha uthatheke, insuku zakho isebhukwini. Angazi noma la eThekwini kuyenzeka nilenga kithi mina kade ngikubona ngihambe eGoli the day before yesterday, ngibona umuntu uhamba phakathi edrobheni, amehlo ami mayembheka akufanele ngabe usehamba la lo muntu ngokwendlela aweak ngayo mambhaqo. Akufanele ngabe sekahamba emehlweni ubukwa ngabantu, kodwa ingqondo yami yashesha yagijima yabuyela ebhukwini ngoba ngeke ngababona abantu ibhuku libalanda izingane zabo seyiqalile ukubhala amaphoyema eziyowafunda emncwabeni. Libalande abemindeni sebeqalile ukubona ukuthi amapholisa ame kahle na, bese kuthi makufika ukufa kuthekwa against ibhuku. Kubonakala ukuthi lo muntu useno 15 years ebhukwini. Kusiphoqa isifo ukuthi asidilike emzimbeni ngoba ebhukwini leyinsuku lo muntu usabekelwa amalanga. Aphakame umuntu ezacile engenayo impahla esimenelayo, ahambe edrobheni bathi abantu hey nange sinda ngempela. Asinde umuntu abuyele emotweni yakhe, asinde umuntu abuyele emsebenzini, asinde umuntu aqhubeke nempilo. Kuthiwe indlela agula ngayo sasithi uyahamba, waphiliswa yini insuku zisebhukwini. Oh, if only you could hear me tonight. The prayer that I'm praying for you tonight, I decree upon your life, may God extend your days. I decree upon your life, uNkulunkulu akakwandisela insuku zakho ngoba vele lezo suyiphilile ukhalile kuso. But as a prophet of God I prophesy, better days are coming your way. Insuku ezingcono ziyeza empilweni yakho, insuku ezinhle ziyeza empilweni yakho. Uma ngabe beningizwa benizothi yenza Jehova. Insuku ezingcono ziyasondela la inyembezi zakho zizosulwa khona. Namhlanje ngifuna abantu abathi baba njengoHezekiya wasemandulo, nginikeza umuntu 15 years. Baba nginikeza umuntu 20 years. Angikwazi ukufa kulesimo engikuso, angikwazi ukufa kule level engikuyo. Ngikhulekele extension, ngikhulekele ukwandiswa kwensuku, because there are things I still have to do. Kunezinto ekumele ngizenze. Yandisa Jehova, yandisa Jehova, yandisa Jehova, yandisa Jehova, yandisa Jehova. Abahlangene ngami mabajabhiswe, abamelene nami mabajabhiswe ngegama likaJesu. Lithi iBhayibheli izitha zakho ziyoza ngendlela eyodwa kodwa ziyohlakazeka ngendlela eziyisikhombisa. Tonight I prophesy, abahlangene nawe bayahlakazeka. Tonight I decree, abagubhela wena umgodi kuzongena bona. Listen to me. Listen to me. Namhlanje we are radical. Oh, Aniko eThekwini, I say tonight we are radical. Namhlanje siyakhuphuka. Siye entabeni kaJehova ngoba khona kuyaboneleka. Sisho njengoDavide wasemandulo, I will not die, but I will live. Bakhona yini ebusuku abathi mbonga uJehova mphefumulo wakho. Awu bazalwane, simbongile ngenxa yezibusiso, kodwa namhlanje sizombongela ukuthi usigcinile. Ashama haso kapha rikasho phasa. Listen to me. Ezinye izimpi asilwele kuzo, abanye abantu abasibonanga singena kuzo. Bavula izindlebe moya ingcwele. Ezinye izimpi asinqobele kuzo, abanye abantu abasibonanga singena kuzo, kodwa wasinqobela, wasilwela. Ingqondo yami ayikhona ukunderstanda ukuthi uNkulunkulu umenzela kanjani umuntu umuse engenalutho.
ingqondo yami ayikhona uku-understanda ukuthi uNkulunkulu ukusurvivise kanjani la abanye behlulekile ukusurvive khona. Kodwa bakhona yini entambama abathi bathwala ngimbonile empilweni yami. Madimoni ehlasela angidanga angesabi yamazi ngimbonile owangifela eCalvary. Namhlanje ebusuku ngizweni bazalwane kule Believers Convention ngizela into eyodwa. Ngizothi nawe unesizathu sokumbonga. Nawe unesizathu sokumbonga. Iqiniso elingephikisi ukuthi ayikho into ephathekayo oyizuzile kulonyaka kodwa uqinile. Wake wahamba emall wahlangana nomuntu athi umuntu kuwe hawu kanti usekhona. Umbuzo njani ukuthi umuntu angathi ngisasekhona? Ufanele ukuthi athi kanti usasekhona. Izinto azizwa ukuthi ubhekene nazo ingqondo yakhe ayicabanganga ukuthi ungayisurvive. Kodwa ngoba sikhonza uJehova olimelayo izwi lakhe, kodwa ngoba sikhonza uJehova onamacebo amahle ngathi, uNkulunkulu unqabile nempilo yakho kwaze kwaba manje. Mama usithole, this is what I'm going to teach tonight, because ila uSathane esibambe khona. I went to preach. Sit down for a moment. I went to preach kade ngimenyiwe lapha eGoli ngiyoshumayela Mlambo. Ngikhumbula kahle labazana kade bengimeme ukuyoshumayela into yabe yayingacaci kahle. Engacaci kahle mdlethe office ingacaci kahle into yabe yayingacaci kahle. Ngagcina ngithi kwabaphethe office ngcono bayeke upetrol. Bazama ukuhlanganisa ke lokho kubonga. Awuyeke upetrol ngoba ngiyeza inkulumo yabo ayihlangana. But I was persuaded to go. Uma ngifika lapha ngima la ngangime khona engilanda umntana kaNkulunkulu, and I went to preach where they were. I got a small tent, and when he stood up to take an offering, wavutha umuntu kaNkulunkulu, and tears started rolling in my face. When I saw him, when I saw his wife, I realized why I was invited to preach. It was never about me coming to preach. It was about me being brought in a place where I started. Ayikho mdletshe indawo eyingozi empilweni njengala sewubona la uyakhona. Akulula ukuthi uSathana ngakuzama mawusalwa naye impilo. Ngeke uSathana alwe nawulwa. He is fair enough. Kodwa ngesikhathi sengathi kuyeza, sewunabo sofa esontweni lakho, sewunalabo abakuphathela izikhwama. The truth of the matter is, normally when we get there, our connection with him is reduced because of our importance. Umuntu ohluphekayo ngenalutho akayona ingozi. Umuntu oyingozi lo nako konke. Because indlela engangithandaza ngayo, ngithandazela ibandla labantu abawu-15, akuseyona indlela othandaza ngayo mawusunabantu abawu-500. Mawusunabantu abawu-500 bathi abantu bekhala ulokhu nje praise the Lord, hallelujah, hallelujah, ngoba awusenayo into oyithandazelayo. But when you had 15 people, ngomgcibelo wawungalali ukhulekela ukuthi izulu malingaguqubali, izulu malingani, ukuze bezokwazi ukufika ngoba malingake line le 15 izoncipha. But when you know that every Sunday you've got a packed house, you don't prepare, you don't pray, you just pitch. You just pitch. Because uneshow ukuthi kube gcwele. Uneshow ukuthi bayeza.
uneshow ukuthi kuzonike ubonakala ngisho istep ohamba ngaso ukuthi uneshow. Praise the Lord. Praise the Lord. Morning bazalwane, morning. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. I'm gonna drop something powerful right now. Praise the Lord. Ngisho step sakho siyasho ukuthi la kukwazi izinto ziyenzeka. So now the only way uNkulunkulu angakwazi ukuthi aphinde akuthole ngayo ukuthi uNkulunkulu abone ukuthi inhliziyo yakhe ikuphi, bese kurealize ukuthi inhliziyo yakho seyiseyimotweni, inhliziyo yakho seyisemalini, bese uNkulunkulu enganyakazisi wena ngoba noma engakunyakazisa kangakanani awusanyakazi. Sekufuna yonyakazisa la inhliziyo yakho ikhona khona, anyakazisa imali, anyakazisa imoto ukuze uzophinda ufaste futhi. Yes. Ngoba ayikho into kunabantu mlambo abakholwa kangcono mabehlupheka. I want us to look because I came with this thing. Lento isuke ekujuleni kwenhliziyo yami. I-attitude yabazalwane yokukhonza uJehova bamkhonza kangcono mabengenalutho kunanoma benezinto. You see, this very same crusade, kunabantu mama usithole around Durban abayizinto abanezinto ngenxa yale convention. Kodwa ngoba bayithola izinto baba yizinto abasekho kule convention. The only way yokuthi babuye ukuthi kuthathwe izinto bayekele ukuba izinto. uSamson was a Nazarite of God. When God needed ukuthola attention kaSamson, wafuna uSamson alahlekelwe amandla akhe. Samson wathandaza imithandazo yakhe yakudala. Wathi inkosi ngikhumbule. Wangasho ukuthi ngoba ngiyakuthanda. Wathi ngenxa yamehlo amabili. Usuyabona ukuthi uNkulunkulu umfunela izinto ezimlahlekele. Ukube kade engalahlekelwanga lutho ubengeka yomfuna. Ngizothi bazalwane, asambeni siyobheka ngisho attitude yethu emabandleni. Ngoba ngisho abafundisi bethu bayasokola yithi njengoba sesinakho. When you did not have a car, you used to be punctual. Umshisekela uNkulunkulu. Namhlanje uxakekile ubhizi ngezinto akunikeze zona, awusekho busy ngalo wakunikeza. I'm about to pray. Namhlanje makufuna iminikelo inhliziyo sithi omama usithole bafuna iminikelo yethu, sikhohliwe ukuthi thine sasithatha imvilophi sithi mawungangifaka Jehova kuleya company, usungenile kuleya company and God is gaining nothing. I'm about to pray. Why ngihamba la ngihamba khona mzisi? Ngihamba ngenxa yevesi elilandelayo lithi ungakholwa imisebenzi yakhe yomusa. Okusho ukuthi isitha la sisimake khona, isitha sisimaka ngezonweni, isitha sisimaka ekukhohlweni. Ngoba mase indawo esivulnerable kuyo thina abakholwa asikho vulnerable ezonweni lutho, sivulnerable ekukhohlweni ukuthi senzelwane. So leya nto ke yokufakaza eyabulawa yalimaza ibandla. Ngoba bathi omsindazwe, you cannot keep testifying about where you were. You need to speak about where you are. Kanti mawukhuluma kakhulu ngo where you are, usukhohliwe where you are, ungaze ugcina ucabanga ukuthi uzenzile where you are. That is why uNkulunkulu mayekhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe, funda incwadi kaExodus, igcwele amagama athi khumbulani, igcwele amagama athi ningakhohlwa, igcwele lawo magama ngoba uNkulunkulu wayegarante ngokuthi mabengakhumbula ukuthi benzelweni bazothemba ukuthi bayofakwaphi. Chapter 8 wakhona unzima kabi. Uneverse elithi ningathi lapho senidlile nasutha
bese lithi inkomo zenu sezandile, lithi amakamela enu esandile, lithi nengcebo yenu isiyandile. Asikhulume. Angithi yandile ingcebo yakho manje. Angithi amakamela akhandile. Uneyimoto eziwu-3, sine-1, sine-2, sine-3 ZN. Njengoba kwanda amakamela akho, your attitude towards God has changed. Lithi iBhayibheli ningasho ukuthi sizenze thina. Ingozi yethu thina abakholwayo ukufika esigabeni la sicabanga khona ukuthi we can do this without God. Forgetting ukuthi uNkulunkulu angakushiya nogcobo lwakhe usale nevoice yakho ubanga umsindo. Ngoba into eyenza abantu bathi powerful akuwona amagama owashoyo, bonke abantu basho amagama, uNkulunkulu osemagameni owashoyo. Kwaphuma uNkulunkulu emagameni awashoyo ukhuluma okungakhulunywa nanoma ubani. Okunye kukuhlakanipha kwezincwadi oyifundile, okunye kukuhlenhlwa kwama-research owenzile, kodwa incasa mambhaqo kaThixo ingasekho. Ngoba thina asifuni ubuchule bamazwi, sifuna intambiso kaBawo. Ngakho bayeza abazonishumela bamvije ezoshumela kusasa, mina ngizothi kunina ungakhohlwa. Umuntu okhohliwe umuze ekhuluma edrobheni. Mama sithole bakhanda inkonzo zasemini siyasebenza thina, bakhanda inkonzo yeze ubani ongayokhamisa eCarisfountain emini ebusuku ufuna sibe lapha, emini ufuna sibe lapha. Ukhohliwe ungamsoli ukhohliwe. Ukhohliwe ukuthi uyena owayegicika ngesisi efuna impilo engcono. Uyitholile manje usebona ukugicika ngesisi kuyinto ephansi kunempilo kuyo. Ngamsoli ukhohliwe. Uhlezi kwakho ubuka ingane uyiphamisela phezulu uyibeka phansi. Ukhohliwe ukuthi le ngane kwasitaka for 4 years engakhulelwa. Kwathandaza ukuze abe nengane. The very same blessing ayithola enkosini iyona emsusa enkosini. Isona sizathu esenza ukuthi sometimes when we cry for blessings uNkulunkulu angasinikeza ama blessings. Ezenu izingane nifuna zidinga ukuthi nibonde nazo nihlale emakhaya. Ezethu zikhale ematendeni zikhulele ematendeni. Isimangalisi ukuthi izingane zabazane they are immune to the church. Kodwa ezethu izingane sindlayela phansi zikhulele esontweni ezabafundisa izingane. Ezabazane bayashintshana, omunye ugada izingane omunye uyakhonza, omunye ugada izingane omunye uyakhonza. Lezi abayifuna enkosini. Kodwa mina nomkamsisi isontweni soyithune izingane sila. Ezeni izingane zenza ama homework, ezethu yidoma ifundile. Esiqala ngezeni izingane ukufunda, ezethu izingane azikwazi ukufunda. Yes, that is why ngeke ube bikho intercession ngoba wenzisa izingane ama homework. Nawe futhi ngeke ube bikho ngoba ubhala kuze kuphela unyaka, ubhala. Ngizobe ngingekho kule nkonzo ngiyabhala, nakuleza ngobe ngingekho ngiyabhala. Ukuze kuyophela unyaka ubhala. Kodwa lesa sikhathi usafisa ukungena kuleyo nkampani, wawuhamba zonke inkonzo, hey seyitedium, hey kuphi ufuna ubuso benkosi. Namhlanje uthola into zenkosi, awusafuna ubuso benkosi, okunikeza izinto oyiphetheyo. And it's amazing that when a season yokweswela has come in your life, when a season yokweswela has come in your life, you don't go back to the same altar that made a miracle for you before. Abazalwane abaningi namhlanje bako spiritual father abasha babahlamkile abantu ababenze lento abayiyo. Listen to me. Angazi ukuthi nginicela kanjani, but if only you could hear me. Watch this. Ngesikhathi elenga kuthiwa endaweni engcwele ikhuselo laqhazuka in 3 dimensions. Laqhazuka phezulu, laqhazuka emkhathini, laqhazuka enzansi. Uthi obhalayo uthi lalenzela thina ukuthi nathi sesingayingenela. Bathi abafundisi beBhayibheli lapha kwi-tabernacle uma ngabe unezono wawuza nembewu. Hlekwa ngiyeke lento. Ongenanto wayehlala nezono zakhe.
abantu ababengeza ukuba nazono lapha banezinto. So mayelenga walengela ukuthi nabangenazinto nabo bakwazi ukungena. Manje into engishayayo ke manje makhetha ukuthi ngibona ngathi lento yezinto isibuyile manje futhi. Ngoba manje mawungathi uyakubheka ibandla lika Jesu ungathi imali izoliqhumba phansi ibandla. Ngoba manje yonke into yasenkosini ihamba nemali manje. Bafowethu sicela ningasibuyiseli la sasuswa khona. Siyimisela ukuyikhipha imali ngayo yonke indlela. Kodwa musana ukumisa umbuso nomise ngemali. Ufuna isandla sika Bishop akeze nesidi. Ongasebenza ufuna umsebenzi akeze nesidi. Ufuna umendo akeze nesidi. Ufuna ibreakthrough akeze nesidi. Kanti uphi uNkulunkulu owenza nayo akwenzela ungenalutho bese uyabuya sewuzobonga uzobonga ukuthi wenzelwe. Bafowethu musana ukusibuyisela la sasuswa khona. Asisiba bemali thina singabomusa. Thank you, Jesus. Angisho lokho ngoba ngisabumuntu. Yonke into oyizuze as a blessing ngoba uyikhiphele something, you must maintain it. Funa uyoyivuselela. Mawuyibona ngathi ayisasebenzi funa ubuyele lawa uyithenge khona uphinde ngoba nawe awunasiqiniseko. You are not bold enough ukuthi uThixo undenzele. That is why noma ufakaza awuyikhulumi indaba kaThixo, ukhuluma indaba yalo baba omnikeza imali yakho ngoba nengqondo yakhe iyakutshela ukuthi lento ngiyithole ngoba nginikeze lo baba. And when you sit at home and look at these things, sometimes you wish to cry. Mawuza umuntu efakaza ukuthi selokhu ngaqala ukuhamba kule ndawo. Selokhu ngaqala ukuhamba kubabuthwala. Ngibona impilo yami iyashintsha. Ngicela ulalele ilanguage, lalela ilanguage. Selokhu ngaqala ukuhamba kubabuthwala. Exactly njengomuntu ohamba inyanga ngoba inyanga ehanjwayo. Umfundisi akahanjwa. Inyanga ehanjwayo umfundisi akahanjwa. Uma siza eCFC asizanga kumama uSithole, size kuNkulunkulu wakhe. Uma ngabe sibona izinto asiphakamisi yena, siphakamisa uNkulunkulu wakhe. Uyazi why ngishumayela kanje mlami? Ngoba ngifuna ukuliqeda uhambo lwami. Ngoba inyama yethu ini yakuthanda ukutuswa. Neyamsho. Ingakho mina mangakashumayela mangihlezi lapho ngathi ngithithibele. Angithembisi. Ngayifundisa ukuthi mangingena esontweni ngibonetha ukuze uNkulunkulu ezosebenza enyameni ethobisekileyo. Ngoba ngiyakusaba ukungena ngigcwele iconfidence ngoba ngingangena kube ngathi khonto engiyiphethe kanti angihambi naye. Abangitraina mangizoshumayela bathi mfana mawuze pulpit ubohamba kancane ukuze mase wehla usheshe ngoba bonke abasheshayo mabeya behla sebehamba kancane. I want to finish my race. I want to finish my race. That's the aim. And mushumala kanje you become unpopular. Mangaqala manje ngimemezela ukuthi nizotholana. Nonke ningasuke ezihlalweni zenu. Ngathi nishiswa umlilo, nigijima nemali nizoyibeka phambili. Mangaqala nje manje ngenze lento eniyifunayo ukuthi I feel something. Ngibona izinto ziyehla. Ozada
ngibona izinto ziyehla. Oh my God, angaze ngizwe into njengale ngizwa namhlanje. Ngibona into ziyehla. Oh, basahleli phansi abangi. Ziyehla. Abazalwane bakhonza ngamadlingozi, abakhonzi ngomoya. Ngifuna ukunitshela bazalwane, sesiyanazi ukuthi nitholakala kuphi. Ingakho kunokuthi sinikeze izwi, sinika lento efunwa zindlebe zenu. And that is why you are so spiritually down. Ngoba le kade efuna ngabe nginike yona anginikezanga, because uma nginika yona anirespondi ngemali. Kufuna ngishintshele kuleni ifunayo ukuze ngenze imali eningi ningatholanga lutho. Siyanazi manje. Manje siyanazi. Mangaqala manje ngijayiva isipansula manje. Ngithi I see something. Oh my God, rekosho. Lamrikusithala house. Ha! Oh yes, sure. Sure. Go. There is it. Oh! Rakamasha. I feel something right now. I can't think his one. Kona manje ngizowadedela manje. Give me 2 minutes ngiyawadedela khona manje. Now awami ngiwanikeza ama minutes ukuthi awalinde ngoba yimi futhi engizowadedela khona manje. Ngiyawazi nokuthi azosuka nini, ngiyawazi nokuthi azoqala nini ngoba nalamandla eze nami. Ungasho kanjani ukuthi nginikeze 2 minutes entweni nawo ongayazi? Ngoba into yasezulwini ungena eminyango uphethe imessage uthi uyayibamba ilahleke, uthi uyayibamba ilahleke, ubanjisa into yasekhaya. Oh, revive us, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Revive us, Jesus. Ungakusibuyisele ku-1998 moya ingcwele. Ungakusibuyisele ku-98 moya ingcwele. La ubaba Jobe wayengena khona ethendeni athi ake siphakamise izandla. Amadimoni akhala ubaba usithole sakhamuke emlazi ekhala phakathi etendeni, because those days abantu babengakhonzeli inyama, inhliziyo yabo yayifuna uNkulunkulu. Namhlanje sifuna izinto ezitrendayo, sifuna abantu abanamagama adumile, sifuna abantu abaziwayo. Yithi la, we are sick, siyagula. Bayeza bazonishumayeza. Mina ngizothi phaphamani bazalwane. Leyami intshumayelo mambhaqa uphaphamani bazalwane. Selingaduma lisithathe noma yini. Awu mzizi. Oh, Jesus. Thandazo wami kule insuku ukuthi inkosi ungangishise ngimdzala kangaka. Sho njalo umthandazo wami. Sengaqala ngikhonza umuntu sengihamba ibanga elide kangaka. Phela mina ngaphenduka ngina 7 bazana, ngiyazi enye into ngazi ukuqolwa. Sengaqala manje ngifaka amabhengela sengimdala kangaka. Abanye abantu who are confusing the church yinini abazalwane. Ukhonze faith mission kodwa uhlalisekile uyehluye nyuka. Uyolanda imimoya eyitedium ubuya nayo esontweni. Mawufika esontweni uthi ibandla lakini liyabanda. Sewuhlale kulo for 20 years lingabandi. Uyabuya ngelanga eli1 seliyabanda. Sicela ukubuza ubuyaphi? Ngoba uma sihleli nawe la beshisa nawe wahamba iviki eli1 uyabuya sesiyabanda. Sicela ukubuza ubuyaphi? Ubuyaphi? Ushaya umthetho lapha kithi. Nangabe uyahamba hamba. Ungabuyile. Uzosidungela iatmosphere. Uzosidungela iatmosphere. Ngoba abantu abahambayo bane rebellion spirit. Umoya wabo njenge cancer ucontagious. Uma ngabe ke wahamba A1 waya le mayebuya abahlele eduzane kwakho uyababulala spiritual.
ngoba ithi ishumayeli inceke ayiphendule ehlele esitulweni. Abahlele eduzane kwakhe basengxakini ngoba ithi ikhuluma inceke athi ndiyayazi le. Namhlanje iproblem yebandla lazi kakhulu more than the prophets. It's very difficult ukunishumayeza bazalwane ngoba nishunyayezwa kakhulu abantu abangabizelwe kini. But mabefika ababizelwe kini ningabe nisabezwa because nigcwele abantu abangabizelwe kini. There are things in my house that are not permitted to be washed. Yeah, to be washed. Lapha TV. Neyiteshe ingabukwa kwami ekhaya kwami. Yes. Asibukwa. Awukwazi lokhu uyibuka lokuthi kwenziwani ngoba umoya waso. Yes, umoya waso. Uma ngabe singabaka moya ngisho lapha TV awubuki yonke imfishi. Uyakhetha ukuthi amathambo lawa inyama le ena uqhubeki nokumlalela umuntu okhuluma amathambo ngoba the more ulalela kuye imfundisi ihamba nomoya uzokubamba lo moya uyabuye ebandleni usuqala ukukriticize zonke izinto ezenziwayo ngenxa yento ile lithi iBhayibheli faith cometh by hearing and hearing the word of God. Kuyacounta ukuthi ulalelani ngoba leyo nto umuntu ayilalelayo nayijongile eventually uba yiyo. Thandaza ungalibali ngakhohlwa imisebenzi yakhe. Abaningi bethu sikhohlile. Angivale mama usithole. Ngizosho njalo nje bazwana bamxola ngiyaxolisa kakhulu. Mabe nilindele intshumayelo namandla. Ngiyazi ukuthi abaningi bangazela emsakazweni ngishumayelwe namandla singaba seshilo, singaba sedwaleni. Xolo bazalwane, phaphamani bazalwane. Phaphamani bazalwane. Ngoba kusizi nokuthi sithi singaba sedwaleni mara silokhu silanda imimoya siphinde sibuye sizongcolisa ledwala. Bazalwane, uNkulunkulu wethu moyingcwele uyahlalelwa. Unjani? Musukugijimisa izibusiso ufundela iphi iBhayibheli? Lithi iBhayibheli lezi imangaliso, lezi ibonakaliso ziyobalandela abakholwa. Hlala phansi, khonza inkosi, hlala ebandleni lakini, hlaliseka, gcwala isitulo, iba nempande, musukuba yipot plant. Lezi hlahla lezi nizibonayo la, lezi hlahla enizibonayo la ziyahamba ngesonto. Makuphela iconvention ziyahamba ziyoma kwenye indawo. Lezi mhlawumbe ngicazeza lapha estadium lezi zibekiwe lezi ziyahamba ziyoma komunye umshado ngesonto elizayo. Ngaleli yaviki ziyahamba ziye eBizana, ngaleli yaviki ziye Cape Town. Ayitshaliwe zisesitsheni. Umzalwane owehlenyuka njengalezi hlahla uhamba khona la bengathi banemali abahambe benikela yonke indawo izikhulu ziyasatshwa. Mayefika la usekangena ekomidini nangu uyakhuphuka useduze kamfundisi 1 2 3 usenyanyile akasekho usengapha badunga abafundisi balabodwa babanga ikhaphule eyi1 enikelayo ifuneka ngapha ifuneka ngapha akufuneki nayo kufuneka imali yayo ifuneka ngapha nize nizondane ningabukani ngaba wathatha abantu bami akathathanga abantwana bakaNkulunkulu wathatha abantu bami babenginikeza imali. Kanima ungakutshalwe nje nawe millionaire tshalwa phela wehla wenyuka netheku kuyoze kube yinini tshalwa uyosonta nini ulokhu uthusa ingceke ngale envelope eno 10,000 hlala phansi ukhonze. Yonke indawo la ufika khona ufika usuphethe envelope. Oh man of God, ngithe ngilele ebusuku ngoba uyakuzenzeka izinto ebusuku. Ngithe ngilele ebusuku angilalanga. uNkulunkulu engikhinye ngicindezela ukuthi ngizokunikeza nje nansi imbewu. Ngicela nje ukukhuluma izwi phezukwami. Uphi umfundisi wakho uhamba ufuna amazwi akhulunywa phezukwakho? Where's your pastor? Khona manje senzela abafundisi okhisimusa akwamniko wakho umfundisi. Kodwa kumuntu ongamazi ushaye inkulu imali. Ngifuna izwi. Isibusiso asithenge. All right, we can debate that on another day, but take me on a very slow nutshell. Isibusiso asithenge. Into kaNkulunkulu ayithenge. Ngajuli ngithathe nje la osebeni
ngoba lithi iBhayibheli yathi enye indoda ibona abapostoli benza imanga yakhipha imali yathi ayikhona imadoda into enje angaze ngiyibone ngicela ningidayise bathi isipho sikaNkulunkulu siyisihle niyayisabi into eyenziwe imali ebandleni likaJesu nabakade beshumayela iqiniso bavuka nje abantu abawu4 babafumba ngemali umlomo wagcwala isinkwa mayithi umuntu ufuna ukukhipha iqiniso sithi isinkwa ngila mayithi ufuna ukukhipha iqiniso sithi isinkwa ngila umuntu esephiphidla nje phiphidla nje akakwazi ukungabhibhidli nayo imoto enkulu bamthengela akakwazi ukungabhibhidli maye ngakashaya iqiniso iyahamba imoto sometimes singakhala thina abazalwane sithi abafundisi bashintshile kanti nathi sinesandla ngoba yithina esikhuphula abafundisi sihambe siyobathengela izinkulu izitulo zoma perfect wedding siyifake esontweni ungabonakala umuntu emva kwamfundisi ehlele etweni zikama perfect wedding umfundisi mayisekhukhumala bese siyamshiya kanti wakhukhumaliswa yithi nathi sinesandla mayise akekho umuntu ongekakhukhumani lokhu nimkhukhumalisa muthi usofa nawe uyamude ngathi my perfect wedding ababonakala abangemuva kwakhe balokhu babheke emaceleni uhlezi umfundisi uhlezi njengohulumeni endlini kaNkulunkulu zithengwe umfundisi uyithengele leyitulo akayithengelanga zithengwe yithi sikhuluma igama sithi akakwazi ukusala sifuna sale sifuna fane nabo bonke abafundisi basedolobheni usefana nabo ke sesiyamshiya siyofuna omusha ngoba sesimbulele lo wethu abanye bethu sikweleta ukubuyela emuva siyovusa abafundisi esababulala ngoba wambulala umfundisi mawuqeda ukumbulala wayebandleni elisha wathi sixakwe nangumuntu uphakeme manje uyinto zonke kanti waphakanyiswa nguwe umthengela amasudu o20,000 uthi baba awukwazi ukumesha nama worshipers awukwazi ukugqoka kama-cams nama-ushers funa wena baba ugqoke izitolo eziphezulu ugqoke izinto zexabiso akasakwazi manje ukushumayela umfundisi lesudi yami isuka phesheya bengingekho last week bengiphesheya ngiyahamba ngeviki elizayo alisaphumi izwi kuphuma izipho lezi esimnikeze zona alisaphumi izwi ngiyahamba nje na next week ngiyahamba ningamangale nje ngimani ngangiboni ngiyahamba na next week ngizobe ngisendiya nangisuka eNdiya ngizoconnecta ngiphinde ngiye Hong Kong nangisuke izwi ngakaqeda ke kusukume nomkami naye abe namagama wabekayo ngoba bonke omamfundisi edrobheni bayasukuma manje khona amagama abawashoyo kusukunyiswe nomuntu ongagcotshelwanga ukukhuluma asukunyisele ukuthi bonke abantu edrobheni bayakhuluma ngoba kusiwona wonke amakhosikazi ethu agcotshela ukukhuluma abanye omamfundisi barayithi behonospopi nje behlele eduze kwabayingwa mabeke bavula la kuyomoshakala balunge nje belokhu befaka iy'nwele zamashayina besenza nje eduze kwamadoda barayithi nje benza njani bangawuvula umlomo bathengela ama-2-piece nje belokhu bewashintsha next week afike alokhethe iy'nwele zakhe eyiphephetha ngefeni iphuma inkonzo sinokuthula ngoba wawuvula umlomo ngizoyisola ukuthi benenzani ngoba yithi esithi bayakhuluma bonke nowethu akakhulume kanti lo ubizela ukuma emva kwenceko hhayi ukukhuluma asiyekeni ukublame okunye kwenziwe yithi phakamisa isandla sisize Nkosi sothandaza manje cela ukuvala mama Sithole ngenxa yesikhathi da mzukwana ngiya kuleli athende ngakhala inyembezi come my brother into yangikhalisa nosithi into yangikhalisa ngathi mangibona iphashini yalomfundisi ngibona ubuncane bethende ngibona ukushisekela kwakhe ngayikhumbula ukuthi I was once in this level and ngarealize ukuthi sometimes when God lift us up
forget where we come from. Not only forget, sigcine sithi masimbona umuntu eqala sibe ngisho namagama esiwashoyo ukuthi benzani bedlala, bayadlala kanti nawe wake waba ku level yokudlala. Ngoba hayi angiyekele lasikhulekeni Viva, ngoba nokusheshisa inhleko iexcellence esithathe ku computer sazoyenza la kanti asikakayihambi ilevel umdletshe aseyihambile kuyingozi nakho. Yafa iiPad kanangu uPhusi eyoshumayela kwelincane itende elingenaso nespace sokuhamba. Manje befuna ukufaka iexcellence kuleli tende elincane. Idla lubi excellence sincane space. Itende lingaka iexcellence ila naba labo sisibalete iboshwe entanyeni bawu20 bonke incane itende excellence idla lubi. Bathe suku omnye wathatha iTV kaMpungose wayibeka epulpit kanti kunama blocks lapha phansi kanti nepulpit ayibalansile kahle. Yawe iPad yafika athi phahla ibulawa iexcellence eningi ngoba angiyazi into esiyenza ukuthi uViva asindwe iPad esuka nayo la eza la eyithwale esuka eNewlands eza nayo la. Angiyazi ukuthi isimsinda mayisesuka la eza la eyithwale nayo esuka ekudeni kangaka ngoba kwenze njani ngoba esontweni kulezi insuku kunabantu abangasondi ababhizi nokubamba iorder babamba iorder abasondi makufika izimo ziyabashaya ngoba alikho izwa abalizwa beorganizer. Kanti ngesikhathi sezwi wonke umuntu osemsebenzini wakhe ufuna bethe semsebenzini indlebe ibe sezwini ngoba makufika izimo azikubuza ukuthi wa-organizer kangakanani, zikubuza ukuthi ushunya yezweni. Thola ukuthi awushunya yezwanga lutho. You were too busy planning the things of God and not hearing the word of God. Ingakho ngithi angikugxeki ngezwe ngathi mhlambe nami nginabantu abangiphathele izikhwama nginabo nami angikugxeki kodwa funa kube sowunayo leyo level. Zingathi isuke ebhandini safune ngabe ufocus emphefumulweni ufocus emablomini. Enye ipromotion ingekho ipreparation iyaba yisuicide. Uthola ukuthi unegama elikhulu entweni encane elenza ukuthi ingasakhona ukukhula njengoba usukhule wayidlula ngokwegama. Are you following? Yes. Into ezolibulala ibandla amagama. Ngoba namhlanje umuntu akasakwazi ukusebenza into ayisebenzayo izala igama. Umuntu namhlanje uqala nikezwe igama bese engasasebenzi usalinikwa igama bekufuna ngabe wasebenza aqala ukuze athole lona. Kantina sasikhonjwa kuthiwe lo uzoba umvangeli lo. Kungashiwo ngoba kukhuluma ifaith kubonakala iganesi yakho kulamba ubizwa nje ngoba lento iyabonakala. Ubufundisi bethu bashiwo sishisekela. Namhlanje umuntu uvela aswenke bese kuthiwa hayi inceku le ngendlela aswenka ngayo uyalibona ibhuluke lakhe inceku le. Ayikalandi nesona esodwa iswenkile nje iswenke yona bese kuthiwa inceku agcine seyinceku kwakudlalwa agcine seyinceku ngamaphela. Kwakudlalwa kunconywa isudi kunconywa ibhuluke ibhantshi wagcine sewumfundisi ngempela bese ethi ngiqalile nami la enzansi. Siqalile la enzansi silapho kukhona sikukhona bani no bani silapho la enzansi. Uqale ngabantu abadlala ngaye bemnikeze into enama burdens bemnikeze into enzima. Awukazi uze kuthiwa isonto elithize selavalwa lisekho akusekho lutho kwavalwa nalo mfundi wahamba. Futhi ngiyamncamela ke lo muntu obona mayibona into ayikavale ahambe kunokuphikelela kanti into ayikho. Ngoba nalaba abathi qala abasekho nabo. Sesele yedwa umuntu wabani nabo bekhokha irent abasekho bahamba usesindwe irent yedwa usele yedwa umuntu kaNkulunkulu. Kanti akusithi sonke esibizela uqala
abanye bethu sibizela ukuma nabaqalile ngoba asinabizo sinomthwalo. Ungathi mase udlile wasutha bese uyakhoka uthi amandla ami angenze ngazuza lokho. Cela ukuvala ngalamazwi ebusuku namhla. Ngiyangixolela kodwa phaphamani bazali. Awukho unyaka mama uSithole obenzima njengalonyaka. Izinto zobumnyama zimanifeste ukudlula yonke iminyaka. Oh, can I go deeper a bit? And ayikho neyodwa into ethema yenzeka yobumnyama yagijinyiswa ngabangakholwayo. Yonke into yobumnyama eyenzeke kulonyaka ikhulunywa ngabakholwayo. Idumo yaqala ekseni lathi lishona ilanga amapheja abo bonke abazalwane ayekhuluma ngedumo. Kodwa mangabe ungakuposte ukuthi uJesu inkosi akekho like istatus sakho. uSathane usebenzisa thina to propagate and to wenza propaganda ezintweni zombuso wakhe. I refuse to be the tool of an enemy. I refuse to spread the news of the enemy. But come 2017, we are ready. Ngakhohlwa phela u7 unyaka wokuphelela. Angazi noma ushilo yini unqumalo kule ndawo. Wathi u7 unyaka wokujika kwekhona. Wathi u7 unyaka wokungenelela kaJehova. We are claiming the ark. Sithi bring back the ark of God. Nishumayela kanje mama uSithole ngoba wena mawami othe lesihlenkomfa isihloko sayo sithi mawubuye umphongolo. Moya of celebrity, get out of the church. Moya wokubaluleka mawuphume ebandleni. Moya wokuzalana ubani uzalwa ubani. Bazane bami singakhonza mani ngaphandle ukuthi ubani uzala ubani. Hey, lento kaMateyu 1 izolimaza ibandla le. Ubona uMateyu 1 ubani wazala ubani. Ngoba yona into esibhizi ngayo manje. Mawuhlangana nomuntu ufuna ukwazi uzalwa ubani yena, lokuzala uzalwa ubani, lokuzala uzalwa. Bengekho yonke lento ukuthi ubani uzala ubani. Into ebikhona ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Take us back, dear Lord, to the place where we first received. Abanye bethu abasakhonzi bahlala emakhaya. Abanye nje kuyiconvention bayaqala ukusonta. Bakhathele. Bathi kusiza ngani na uthi ungena la bakunika imvilophi, na uthi ungena la imvilophi. Akekho okushumayezayo kule insuku. Bonke abantu bakunika imvilophi. Uma ngabe isitha simophondweni sisebenzisa izinto zethu eziphilayo ukuqhuba izinto zazo. Stand on your feet. Siyathanda. Bring back the ark. Awubuye umphongo. Ela ningibekezelela umzuzwana wodwa. I believe this is the most important time. Mangabe ufana nami la umekhona. Ngiyanicela ningibekezela kancane bazali bami. Aphuma sekuyisikhathi kaMoya Ngcwele. Esikathwala siphelile manje. Mangabe ufana nami kusho njalo enhlizweni yakho. Bonga uJehova mphefumulo wami. Into enkulu kimi kulonyaka uNkulunkulu angenzele yona ukungigcina. Ukungibekezelela. Ukungilondolozela insindiso yakho. Nangabe kusho njalo enhlizweni yakho why labazane beza la you wanted to come but you couldn't. And unayo imbewu ofuna ukuthi ngayo Lord thank you. I want you to come quickly before I pray. Just come with your seat. Uyibeke la umnikelo wakho uthi Baba ngiyabonga. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga mdala wesitha. Come running please. Mangabe kunalo amen enhlizweni yakho. Come. Make your way. So thandaza masinya. God bless you. Zikhona ikhathi ongahlunganikeli ngazo kodwa you can't miss this. Uqiniwe nawe.
Ungakhohlwa mase kuyilo mnikelo nje, the size of the offering does not matter, but your obedience does. God has kept your family. God has kept your children. God has kept your marriage. God has kept your job. God has kept your heart beating. God has kept all your organs together. God has kept your life. Come on. Come. Uqiniwe, londoloziwe. Ngizwile isandla sakhe singithinta, ngizwe izwi lakhe likhuluma, sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ifana. Ela siyiphakamise thina sonke izandla etendeni. Alikho igama gama lakho Jesu, gama lakho alikho igama elimnandi igama lakho Nkosi uJesu. Cela siyiphakamise, ngiphakamisela inhliziyo yami kuwe msindisi, nguyithemba lami ekuhambeni kwami, ekuhambeni ngizolibonga elikaJesu, ngizolibonga elakho igama. Our hands are lifted. Please close your eyes where you're standing. Dokotela usithole, ngicela usondele ma. Before I hand over this microphone to the woman of God, ngicela ukuthandaza nomuntu othi babuthwala ngobude bendlela, hambe ngalibala. Shumayele ngathi uyangibhula, yimloyo. Ngiyamkhonza yena uNkulunkulu, kodwa isiXhosa sithi umuntu inkosi ukuzazi. Ngazi kahle ekujuleni kwenhliziyo yami angisashisekeli ngendlela engangishisekela ngayo. Umbuso is suffering somewhere somehow because I've not stand in my position. Funa abantu aba-honest abathi inkosi ngibuyisele endaweni yami. Khona indawo engake ngama kuyo mina kwenzeka izinto. Abonga sisi usheshe wangizwa wena. Khona indawo engake ngama kuyo kwenzeka izinto. Abanye bethu sidikubaliswe ngamazwi abantu. Omunye wenza izinto kwavuka abazalwane bahleba ngawe wayeka inkonzo yakho. Elubuye sithandazi. Come and stand in the altar. Ngakhohlwa ithi iBhayibheli ngafuna umuntu ozoma esikhaleni. Namhlanje ebusuku sivusa ama-gap standers. Lift up your hands all over the sanctuary, please. Cela siyiphakamise. Ningibekezelele ukuthi khonto engiyaziyo ukuthi izandla ziyayenza. David ufundisa iminwe yami ukuhlasela. Fundisa nezandla zami ukulwa. Ungami kuleyo ndawo kanti unembeza wakho uyakulahla. Buya sithandaza. Funa abantu namhla bathi inkosi ngibuyisele kule ndawo engake ngama kuyo. Bring back the ark. Bring back the ark. Awubuye umphongo. Awubuye umphongo. Wakwabuza uDavide wathi singahlala kanjani endlini yomsedari umphongolo kababa unethwa imvula.
kokugcina ngicela siphakamise mayiqale kimi vuselelo mayiqale kimi amen qale kimi imvuselelo losivu qale kimi ake sisho qale kimi qale kimi qale kimi imvuselelo sivuselele mayiqale kimi. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Take your place. Take your place. Simvumele umoya oyingcwele athathe control empilweni zethu. Monta khala baba sikele bebeshika. Mona raba baba sikele bebeshika. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mvumele umoya oyingcwele. Thank you, Jesus. Mvumele umoya oyingcwele. Shintsha impilo yakho. Thank you, Jesus. Mvumele ngiyambona umntanami lapho ukhala inyembezi phuma enhlizweni. Besingasiza ngantoni ukwenza konke senzele ukubukwa ngabantu. Jobula ngaphambili ake uthi Nkosi qala into entsha ngempilo yakho. Monta khala boshiyelele besika. Awuvula umlomo wakho uthi Baba ngiyabonga. Ribobote siya shikete bebe siya. Ribobobobo sekete bebe sika. Rikente kele bebe sika. Usathana bethu seqedile ngempilo yakho. Shiyelele bebe kodwa khona into entsha eqalayo namhlanje. Empilweni yakho mvumele umoya oyingcwele mvumele mvumele umoya oyingcwele. Yes, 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 yes. Makuthi khala ngoba uyayibona inyembezi zakho. Rebebebebe sikata baba shika. Ribobobobobo seka vula umlomo wakho. Say something to God. Shikete bebe sika. Jesus, moyo ingcwele abazile emntwini. Thank you, Jesus. You are the owner. Baba wethu namandla onke of this restoration that is taking place in their lives. Baba wethu namandla onke restore each and every soul. Heavenly Father, restore each and every mind. Baba wethu namandla onke, give the power kulo obekade seyethileyo. Amandla kamoya ingcwele, moya ingcwele, take control. Ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Riba baba shekete bebe siyela baba. Phakamisha izandla zakho. Let the Spirit of the living Father overflow. Mvumele umoya ingcwele, mvumele umoya ingcwele. He gives the spirit of utterance in your life. He gives the spirit of understanding in your life. He gives the wisdom in your life. Rakata babo shaka mvumele umoya ingcwele, mvumele. Shikata babo sekele bebe sakala baba sekele bebe sika. Rikete bebe sika moya ingcwele bengeke washunyayelwa ngalolu hlobo uma ngabe ungasithandi. Sibonga ukuthandwa nguwe, sibonga ukunakekelwa nguwe. Baba wethu namandla egameni kaKristu Jesu
waseNazaretha. Baba siyabonga kuyisala izipho ikamoya nasebusuku egameni kaKristu.